Sinibingelele ohlelweni MNTV channel olibingelelayo umsizi Ntshangase ophuma kwaNongoma. Namhlanje ngihleli noPolo Vivo insizwe yazo njengemonto yesimanje manje ekade ifikile emculweni. Sizokhuluma nayo ke njengoPolo Polo futhi sibingelele ohlelweni. Yebo, ngithokoze njani. Ngikhona futhi sifisa ukwazi ngempela ukuthi uPolo etshena abantu emakhaya ukuthi uPolo kahle kahle ngabe ubani uPolo eveze nje ngesingaye. Thanda ukubingelela kuphi nakhona lana okufinyelela khona le video lo nibingelelayo nkanyiso kwamakhoba odume ngaphola abanye bathi imoto esimanje manje konke ke lokho ngiyakuvuma ngingavela ngiyimoto esimanje manje. Mhlambe ekhaya umuntu uyafisa ukwazi ukuthi mhlambe uPolo insizwa ekhule kanjani nokuthi insizwa ekhulelephi ezefike la asekhona manje la eGoli singakangeni nje emculweni. uPolo mfana nje khulele ekhaya futhi okhule nomthetho omaziyo omunye umuntu futhi ozefisa komunye umuntu ongaphileli omunye umuntu ngoba nakhe ephila ngokuthi yamphilitela ophilela omunye umuntu ngoba nakho naye uphila naye futhi ongenangqina muntu. Umfana okhule mangithi umfana okhule ngomthetho umfana okhule ngilusa lusa inkomo ngilusa yonke into ethi silwane sasekhaya imbuzi inkomo ngidipha futhi ngivuka ekseni ngoviki ngeta amazolo ngihamba ngiyohupa ngimpela. Ukhathiwe ngoba ngabona ingozi nje. Hayi mina masuya ngalapho ezakithi induku emphume nazo wejayi angivikela uma uyayivikela. Hayi ngivikela mntakamkhulu. Okay, sifisa ukwazi ke mhlambe uPolo ezefike emculweni ukuthi mhlambe uthando lomculo lusukephi ezengena emculweni mina ngiqale ukumazi uPolo njenge dancer mhlambe uPolo uqalephi ezengena nje emculweni. Umculo nje ngathi ngokuthanda kudala ngisesekhaya umfana nje sakhula kube kuyinto yami nje ukungithola ngiculela kwesinye isikhathi yabona noma ngigudlele einkomeni ngithole ngiculela ngaze nganebhuku lami la ngibhala khona yabo kancane ngenzela ukuthi into engiyithandile ngayicula ngaso isikhathi engekhohle ngifikele ngaso isikhathi la ngisuke ngifike ngibhala lonto leyo kwaya ngokuya ke ngaze ngaqeda isikole ngikulela ekhaya khona ekhaya ngafundela khona ekhaya ngaqeda khona ekhaya esikoleni nakusenze eGala school ngaqeda khona ibanga leshumi ngase-ke ngiyanga edrobheni eThekwini la ngifike khona-ke ngaze ngihlangana ney'nsizwa kudala le kwesibiza abadlali wayithinta ngifisa ukwazi mhlambe ukuthi Polo before siye emculweni wakho uqala nje usungenile ke naba nami ngikwaze ukusibiza abadlali vele. Uqala nje ungene nje kanjani uthando nokusebenzisana bekukanjani nje mhlambe lapho nokuthi ke usivezele nje ukuthi manje ngoba uqala ungena e-studio uqale nini ungena nje e-studio usungena ke manje uzofaka izwi lakhe e-studio uqale nini mina ngikwaze komacekeceke ngifisa ukwazi ukuthi wena mhlambe bekuqala kwakho lapho or bese kukade ungenile e-studio. Hayi bekuqala kwami lapho komacekeceke sisebenza sisonke nebandla lonke. Bekuseuqala kwami lapho. Uqale lapho. Nazi ingoma ngathi ukhiphe EP manje. Ukhiphe manje sifisa ukwazi mhlambe ukuthi kwenzakalani mhlambe wasukhiphe EP mhlambe sizophinda sibone ngapha kwezegcokama or mhlambe ukusebenzisana lapho ukuhamba kanjani. Cha ngoba sengikhiphe nje EP okukhomba ukuthi sengiphume umuzi wami. Uma nibaningi ningabafana kubalekile ukuthi ukuhamba kwesikhathi ugcine nawe uphuma umuzi wakho lapha kuze yande imizi engaze kuxatshana ngoba kuba kubi yabo masigcina seningofana nodwa ningabafana kanti mawakhe lapha umsindo awubibikho. Hayi khona kunjalo Polo ngeke siphike lokho mhlambe Polo sibone ring asazi le ring noma usonkile ngayo. Angisonkile ring impela ngifaka ngokomthetho. Uzoyishaza phela
angayishaya zaphelela. Imadoda nayibona lethi izinganani ethi ishaya zaphelela. Polo awutshena abantu iqiniso ndoda. Ukanwe nini? Sabona emaphepheni. Kodwa ke sifuna ukuzwa ngawe manje awutshena abantu. Ngathi 3 years back. Wathatha isinqumo. Angathi ngathatha isinqumo ngoba lokho kwakuvele kusekhanda lami ukuthi hayi ngifuna ukuthi mangikhula ngingaze ngibe over neminyaka ngakuthathile ngoba ngakhula mina sikhule kumama sibabili mina omdala bese kubonga lamali so bengikwazi mina ukukha amanzi ngiyalibona bengikwazi ukukha amanzi mina ngumfana ngiyakwazi ukuthi ngifike ngipheke abukho umsebenzi engingawazi osekishini ngumfana lokho kwahlala ekhanda lami ukuthi hayi uma kuya ngokuya komele mase ngikhulule ngithathe umfazi nangampela ngamandla kaNkulunkulu ngoba kwaya ngezifiso zami yabo nangamandla kaNkulunkulu ngisho kanjalo. Right ke usebekile uPolo ukuthi bafethu uPolo uganiwe siye kubiza ngoPolo sibize ngoba Makhoba noma kube sibize ngoPolo ngoba igama lasemculweni akuyaphoqa phela ukuthi ngibiza ngayo uPolo ngoba igama lasemculweni kanti futhi mina angisiyena lo baba oserious serious ngezinto ezintweni mase kufanele zibe serious ngohlelo lwasekhaya kodwa nje uma nginabafethu ngibahlonipha bonke ngoba angikwazi ukuphandamana nomunye naye futhi angifuni ube sengathi umuntu ngifundise ngimandamana so mase ku serious sibe sesisekhaya lapho sesiba serious ngendlela yasekhaya kodwa ngokomsebenzi ngoba semsebenzini ekaphola ngingaliphela lapha emculweni ziyabala insizwe eganiwe kumele bekunike indawo yakho Polo akusho wena kusho mina umsizi ku MNTV channel siyacela ukuthi ungakhohlake ukusubscribe lapho ku MNTV channel sahlezi noPolo so phinde futhi uPolo sinizwise izingoma zakhe ayikhiphile Polo awuphe abantu umuntu phela hleli nomculo lapha hleli nepresenter ayemi presenter wena umculo bafethu ikhona ingoma engikhiphile iEP engiyenzile ethi ngangigcoba babhema nangoma ethi amathemba lapho khona engikhala ngikona abafana bamaPolo kule ngoma yamathemba ngenzela onganginakho wangijiya ngosuku lokugcina nginenzela onganginakho dali yena wangilahla ngesikhathi sebhizi ani wangilahla ngesikhathi senjabulo yena wangishiya dali ngosuku lokugcina mina ngihlonipha laba bafana bamaPolo mina yebo kanye laba baluthi intombi yami bafowethu angisho ukuthi ngithini kodwa ke engingakuthembisa ukuthi ngoba kuzoqala unyaka lona ozayo ngizonizela nefull album ezobe iqhubetha amanoni umuntu uzobe sikala athanda khona njengomkhomba futhi ngizobe ngiliphethe nehawu ngishinga nje njengomfana pressa la yakho ngizobe ngiphethe wonke amanoni kule album ngizobe ngishinga njengomfana zobe zikhona nezehawu ngilibhula ngisibhula ngaphandle nangaphakathi ngisho naphansi kodwa hayi kabi ukuthi zobe ekhala kubani siyoza ngealbum hayi umfana kumele impela ayivalele endlini inyanga yonke ozaziyo ukuthi kodwa phela unenkinga kodwa uma ungenankinga nje uhlala ukhululeke umntaka mawa thatha i-Outback dashboard yonke into izohamba kahle kuzobe kumnandi akube kumnandi sizojabula uPolo usesitshelile ke bafethu ukuthi ialbum iyeza ngonyaka ozayo mhlambe Polo ukusebenzisana namanye amaciko into leyo oyihlelile noma into ongenankinga nayo lapho kuhamba kanjani hayi akhona amaciko engizosebenzisana nayo noma ngeke ngiwasho njengamanje kodwa ke ngicabanga ukuthi isurprise abantu bayithola ku-album ukuthi ubani nobani engisebenzeni hayi senizwile bafethu njengamanje uPolo mhlambe mangingafisa ukwazi imanager ikhona abaphathi company kuhamba kanjani lapho hayi uPolo bafethu akakabi manager akakabi umphathi kahle ngisami sayimele ngizentabeni konke ngikwenza ngisakwenza ngamandla ami kodwa mhlambe umuntu ofisayo ukufaka isandla engavela yebo ofisayo ukufaka isandla engavela ngoba phela
kuthiwa intandane engakhali ingane engakhali ifele emvelekweni. Usebekile umfoka Makhoba lapho ekhulwini ukuthi officer ukufaka isandla engasifaka isandla uPolo insizwa enekhono kakhulu siyamuzwa nasengomeni zakhe ukuthi ubhalile kakhulu Polo siyabonga futhi ukuthi usidlulisele umlayezo ngengoma siyabonga futhi ukuthi uvume ukuba nathi lapha ku-MNTV mhlambe Polo sesihamba nje mina ngokubuka kwami ubonakala njengensizwa esencane ezithembileyo mhlambe ugqozi lolu namandla nokuzethemba ungaka kuvelaphi hayi segazini lento leyo angiyiphoqe futhi ngiyayiphila sekunjengomuntu oqalekele egwaya zizwe nje sekuthiphula so manje angeke ngingabazi into vele ngibona kahle ukuthi vele ngizoyenza njalo Polo sesivala njengamanje bafethu siyabonga eMNTV ukuthi nibe nathi njengamanje ngoba sinoPolo sicela uma ubuka le video ungakhohlwa ukusubscribe lapho phansi ulike bese uyakhona ukucomment upress ne-notification ukuze masiphinda futhi sihlangana nabanye abaculi ukwazi ukuthi usheshe uthole ukuthi sinobani namhlanje vivo sesivala valelisa kubantu mfethu usicele nokuthi besubscribe abantu kule channel yethu sivala nje ngithanda ukubonga kubo bonke abantu abakhonile ukungisupporta konke wenzayo nabanothando nje lwami ngicela ningadubali wafethu ngisazomenzela okuhle kakhulu ngesikhathi esilandelayo ngicela futhi singakhohlwa ukusubscribe ku-MNTV ukuze sobona ukuthi uqhubekalani kuningi okusazoba kuhle okuzokwenziwa yiyo MNTV nami bafethu ngithanda nonke isikhathi lapho simuve ngicela sijabule siyibheke umuntu azazi ukuthi umi siyabonga kakhulu ukuba noPolo ku-MNTV channel bafethu sicela ningakhohlwa ukusubscribe siyanthanda kwa MNTV channel sibonga kakhulu ukuba nawe Polo nazo Mandene showete kwelakithi empempe wena ngachelwenzani khani abafana ngibafundisa indlela bayotshela kwelakithi engozini kwelakithi emankwanyane wena ngachelwenzani khani abafana ngibafundisa